sinako ukuthi sixoxe naye ukuthi okay ungathini ukathande abantu lo abafana ukuthi bebe namazinto ama-lunch bar lezo zinto lezo. So yena ngathi wayegxile kakhulu-ke kukhona-ke lokho. Mina ngase sengithola ukuthi okay nangu kwisiguli sami uyena unakho-ke lokho. Ngase ngimbiza-ke kule wadi le ngangikuyona nginakekele yena lo bhuti lo. Ngaleso sikhathi-ke sengimbizile-ke cha naye akapholisanga amaseko-ke wathi nje hayi cela bandla sikhale phezu kwaso-ke i-patient lethu. Njengoba-ke ngangishilo ukuthi cha kwenzeka soba yi-3 kanti lo sisi-ke hayi uyazazi. Okay asivalele singaze sinabele yonke lokho asekuchazile usisi wanabo wazagcina sefika la ikhona niphutha if unesifo uphuza namaphilisi kamnandi ngobani kuyashiwo kuthiwani ubufuna ukuqhuba impilo yakho ifuna lento uphuza amaphilisi wena shothi wenza lento right why unamahlona leyo unephutha elikhulu. Ngeke ngize ngivume uzongihlambalaza phambi kwabantu ngisho phambi kwakhe naye ubhuti. Inkinga icamera is not like inkinga yobuwena. Hayi anginayo mina inkinga ukuthi nje uyangihlambalaza umngani wami lo engimthembile umngani wami omkhulu engikwazi ukuxoxa naye yonke into bengamfihlela kanjani kube kumngani wami. The reason why esho kanje ebize namakhamera ngoba nawe worried. Why worried? Ngoba naye nenza something ezodala ukuthi nabo bagcine sebetheleleke. Ingakho nje wena ungakayo kuyocheck. Inkinga ukuthi umfethu akafuni yena ukwenza lento wena leyo ishoyo. Yabo? That's why sidinga ukuthi wena uvume kuqala before yena naye ezegcine sehamba ukuthi angihambe ngiyenza leyo nto leyo. Ayikho mina into engizoyivuma akahambe yochecka yena eclinic. Akahambe yocheck yona into ezimsiza leyo. Bese yabuya ke iza kumile secheckile. Okay. Lapha labo babili bangenza islima kahle kahle ngibona bangenza islima but bangihamba bathi musana ungenza islima. Okay. Uyabo kuze kusikuthi wena ubanjwe ingoba calm down, relax. Imani phela. Mfethu wawungalu kanje nkathi wenza le yanto leyana so relax. Ungani onjani wena uyinkosi Imani phela okay ningakhumbani. Indaba ungibizela amakhamera. Cha indaba ungibizela amakhamera indaba. Khuluma iqiniso. Sonani. Singaze sife. Nifa kanjani ningacheckile? Uyamuzwa uthini? Cha ulokho uthini? Umngane wakho uyenza kanjani lento kuyena angithi cha nisofa kanjani ningacheckile? Yi uthi yini le yenza kanjani kuyena ubale usho kanjalo? Ubale uthi wenza omunye uyenza kanjani umuntu kuyena leyo nto ba wena usho yini le uthi uyenza kanjani? Nangu ubhuti. Mfethu uthi bakwenzani? Bona bahle bangenza islima labo babili ngoba uyamuzwa manje uthini? Angithi uyamuzwa manje uthini? Why uthi bakwenza? Uthi umngane wakho uyena lo uyenza kanjani lento? Okusho ukuthi uyenza kanjani lento njengoba esibizile sitshena lento sitshena. Lo sisi njengoba embuza ukuthi uyenza kanjani into ayenza umngane wakhe. Uyabona ukuthi inkulu into eyazi. Ubuqonda ukuthini ngale mbuzo wakho la ade ubuza? Ukuthini? Ukuthi uyenza kanjani lento leyo umngane wakhe. Uyenza kanjani uthi umngane wami ngisho ngabe kuthiwa sengiyavuma uyenza kanjani uthi ezongibizela amakhamera bengeke ahlale nami. Uthe ngisho kuthiwa uyavuma. Ngisho kuthiwa ngiyavuma futhi uyazi. Shuthi uyazi. Ukuthi ungibizela amakhamera bengeke ahlale nami. Phansi kuni ngoba phela wena ufuna ukucelwa lutho. Nabangani abanjani nina? Sabangani abanjani thina? Nabangani abanjani engakhulumi izinto lezi? Nangu umuntu ongathembekile. Yindaba engahlali namphathi usathembekile manje. Ngihlala naye lo muntu lo ngisebenza naye yonke into ngiyenza naye. Singeke phela akususe la kususa khona azokutshena ukuthi umngane wakho uyakhula. Ube ukuthi umngane wakho akakhulu kahle silimi mina. Nangu futhi umuntu osengisilima. Ngikwenza isilima wena ngikwenza isilima. Musukuza ngamandla mfethu. Musukuza ngamandla ngoba nami ngiyothi sengizwa ngamandla mase kuba nenkinga yabo. Ngoba ngiyasho manje ukuthi relax yabo. Relax. Adlulisa imoto le nganilimazi. Asambe leli 2K bafethu, welcome to a new episode. Namhlanje bafethu
i-episode eseyiqhubeka ileyo nurse nomfo lo we-lunch bar what. But ngiyazi ukuthi angandi kakhulu yabo. Angandi nje kakhulu Nkosi yami anginabi izindaba inibhore cha no. Nizozwa ngabanikazi yabo. Sikhomo. Yabona lo mjidi siza kena namhlanje. Angimthembi. You understand? Angimthembi tu. So ngidinga la tuzokwami Philo akhohle ukufollowa Facebook akhohle ukufollowa TikTok yonke indawo Jabulu Jule TV Hasam. Hey buyada hayi mfowethu nto saphila hamba namakhamera yangishuthi yabo impilo mal qoqoshene sanibona ngiyaphila hayi siyaphila nathi hayi sesiphinde sabuya bakwethu okay nangathi buya ndasize ngala size ngala alright sesiphinde sabuya bafowethu sixolise nokuthi sithathe isikhathi eside maninga izimo emele siphinde siyisole futhi into kanjalo so sikwazile ukuthola usisi so mbiza nje naye atshele ngeside mfo hamba kahle Akuhamba grand mfethu. hayi nathi siyabonga nokuthi uhloniphe uphinde ubuye mfethu yabo lokho nje kusho ukukhulu yabo siswami alright kodwa Yebo ngiyaphila njani. hayi si right umngane wakho wami uthi hlafa since sekwenzeke into ekile uthi khona umtshela umfo ukuthi kwenzakalani ngizamile ukumtshela ngoba ngangichaze nasekuqaleni ukuthi vele nje umuntu ohlaphazekile nje ihlapha nje and nginithole kahle namhlanje ni off no 2 ngasho ukuthi hawu madoda hawu yazi le good timing hayi okay hayi kulungile angicabanga ukuthi ngingesinganda kakhulu ngobani kule episode ledlule sachaza angadlula mfo sachaza kule episode edlule bachaza udaba labo umuntu okuyena yena esingayi namhlanje ulo umunye unurse so sikhomo please help me cela ngilandele unurse please mfowethu ngiyacela noma udinge kanjani yabo nakuthi udinge kanjani cela umoya nje uwehlise mfethu yabo uwehlise ngobani angifuni kubanjwana ngezandla into ekanjalo yabo Ngiyakuzwa mfethu ndabuko niyaphila owenze kahle namgqokisa imask okay uyaphila hayi nami ngiyaphila igama uphiwe ngixolisa Nkosi yami uqhamuka sengifika namakhamera kanje le ufakaza ukuthi ngifikile la ngithunywe khona ngishilo ukuthi uphiwe igama sicela usisi beke ukuthi akanankinga ashiye igama lakhe achaze nje Nami liphi igama? Igama lakho noma liphi leli ID noma ngiphi beke ukuthi futhi uthanda ubo anonymous ayikho inkinga Morgan igama lakhe ngiyacela singasisho isibongo cela singakusho okunye ngoba ngathi usiso namahloni ngiyaxakeka benamahloni kanti kuthiwa hayi indaba okay namhlanje ngiyacabanga ukuthi lost ukuthi ubizweleni ngiyacabanga ukuthi lost but nabo singabo abanye lana engicabanga ukuthi bangakuchazela kangconywana kunami mina engichazeliwe nami cela umuthi wanya uyaphila Thomo Hayi ngiyaphila mngani. ngiyaphila nami ngikubizele la kule show ukuthi bandla ngicela nawe uzogonyuluka ngale ndaba esayenza sobabili kuyena lo bhuti lo Iyiphi indaba mngani? kanti kuningi okwenza nakho dideka umfo kanti yamqala Hayi ngimqali ngiyamazi. usho yona ke le ndaba lena yena manje uthuswa yini ke musuthi Cha ukuthi ngiyathuka phela ngoba uthi ngizogonyuluka ini? lokho sakwenza kanti senzani lapha lokho nakwenze lokho lokho kumnandi ngithi mfoka kumnandi hayi bafu hayi kongemnandi bafu
Sangemnandi. Umgido oqala Nkosi yami lo South Africa othe engamnandi. La khona ephethe 2 phela. 2 uthi akukho mnandi. Ufuna ukuthini ngosisi? Hayi mfethu mina into engayikhuluma usisi ngezwe ukuthi kahle kahle bazothini bona mfethu kumina mfethu. Angitshene kahle. Yazi ngicela senze kanjani? Ngicela umqale nje kuqaleni. Umnabele nje umnabele ukuze naye ezoba ku same page ngoba manje uyasiza sikhuluma ngaleyo mpahla yabo lost but ngicela nje ukumchazela bekuchazela yimina is like ngichaza kanjani ngibe ngekho yabo. Okay kulungile futhi kumele ngiqale phansi. Yes. Okay lo wayifikile lapho engisebenzela khona ngoba ngangishilo ukuthi igama lesibhedlela vele angeke ngilisho soka waye square patient lami ngalelo suku lelo Ezosusujwabo. So manje mefika sinanokuthi sixoxe naye lo angisazi manje mase ngenzela into engazazi la sina ukuthi sixoxe naye ukuthi okay ungathini ukathande abantu abanama lo abafana ukuthi bebe namazinto ama lunch bar lezo zinto lezo so yena ngathi wayigxile kakhulu ke kukhona ke lokho mina ngase sengithola ukuthi okay nangu kwisiguli sami uyena unakho ke lokho ngase ngimbiza ke kule ward le ngangikuyona nginakekele yena lo bhuti lo ngaleso sikhathi ke sengimbizile ke cha naye akapholisanga maseko ke wathi nje hayi acela bandla sikhale phezulu kwakhe so ke i-patient lethu njengoba ke ngangishilo ukuthi cha kwakwenzeka kwenzeka soba yi3 kanti lo sisi ke hayi uyazazi. Okay asivalele singaze sinabele yonke singaze sinabele lokho asekuchazile usisi wanabo wazagcina sefika la ukuthi nigcine seniyenzile into enyenzile uyayazi lo ndaba. Yebo ngiyayazi. Manje pho ubuqolekisela Ngiyayazi indaba wangibiza impela. Uyayazi indaba. Uyamazi nomfo. Yebo ngiyamazi. Uyayazi yonke into yakho mfo. Ngiyayazi. Yonke into. Okay. Bayazana nje everything. Okay. La lento edala ukuthi sikubizele lana ke. Ngisacela ukuthi ungenele kuyona. Into edala ukuthi ngikubizeke la ukuthi wethomo uyazazi nawe ukuthi unegcikwane. So ngendlela nami engathola ngayo ngale ngathi silalele ndawonye sisenze sleep over. Imoto so siqhubeke manje. Okay. So siqhubeke nayo. Ngoba ukuthi yena akaze angitshele ukuthi ngoba sasise sineminyaka nje cha embilana sizana kodwa akazi nje acabanga ukuthi nje agonyuluke kumina sengize ngithola ngoba nakho mina nawe sasivakashelene sine sleep over wena nakho usuthatha amaphilisi usuthi kumina u8 to 8 awusangitshela lutho manje sengithi hayi awuthi ngibiza ubhuti la mhlambe sikhulume ukuthi simisa kanjani athi sambe sigcine sicheke ke mhlambe sesinalo asazi. Okay nangu umnganakho la uthi wafika nizoshaya sleep over benishaya sleep over nakho wena sekushaya isikhathi sika 8 wena usugijimela ngala ugijimela khona wathatha amaphilisi wawaphuza uyakwazi nalokho? Yebo ngiyakwazi. Kwamaphilisi lo waphuza? Hayi kwamaphilisi omkhuhlane ngangiphathele umkhuhlane ngalezo sikhathi vele sabangani sijwayele ukudlalisana yabo mhlambe yena wayicabangela ngenye indlela wasetshela ukuthi amanye amaphilisi. Alright. Yebo. Yini wena eyenza ukuthi ube neshow ukuthi lamaphilisi la aphuza yilawo wena owashoyo? Hayi ngeke uyazwakala amaphilisi omkhuhlane nje ukuthi okay mhlambe kuzobe la ukuthi uthi phafa naleli uhide nje olikhohlozelayo hawu ngeke phela anokuthi nje ungaka nje u8 yena uyawazi ngeke nanokuthi bawo nurse ugcine sengilahleka ke mina if unurse omunye ethi hayila amaphilisi omunye uthi la amaphilisi yabo siyalahleka ngempela umngane. Okay njo uthe awumkhuhlane wena wathi ewayi impahla enkulu right? Okay kanti likhona niphutha if unesifo
uphuza namaphilisi kamnandi ngobani kuyashiwo kuthiwani ubufuna ukuqhuba impilo yakho ifuna lento phuza amaphilisi wena shuthi wenza lento e-right why unamahloni leyo unephutha elikhulu ngeke ngize ngivume uzongihlambalaza phambi kwabantu ngisho phambi kwakhe naye ubhuti inkinga icamera is not like inkinga yobuwena. Hayi anginayo mina inkinga ukuthi nje uyangihlambalaza umngani wami lo engimthembile umngani wami omkhulu engikwazi ukuxoxa naye yonke into bengamfihlela kanjani kube kumngani wami. The reason why esho kanje ebize namakhamera ngoba nawe worried. Why worried? Ngoba naye nenza something ezodala ukuthi nabo bagcine sebetheleleka. Ingakho nje wena udinge ukuthi at least uvume lokho okuvumayo ukuthi uyakuvuma then siphume nesolution. Indaba engahlalanga namphansi njengomngani wami sikuphi isidingo sokuthi angibizele amakhamera. Indaba engahlalanga namphansi sikhulume le. Ngiyasho nje ukuthi kwamaphilisi omkhuhlane ngangigula ngaleso sikhathi. Wayegula leso sikhathi okay. Why mnganakhe ningayixoxanga kahle wakhetha ukuthi wayegula akasongo sekuveza manje ukuthi wayegula. Umuntu esasiphapha ngangibonani usho ukuthi ngangibona ngabe mhlawumbe ngikhona la mina. Kube mhlawumbe ngangibona ukuthi hayi ke ayikho into etheni ushawe into yakhe. Uyishale into yakhe mngani. Okay. Angazi singenza kanjani ukuthi sivume. Angazi ukuthi iliphi izwi engalikhuluma ukuthi avume. But mfo since usuzwile ukuthi kungenzeka ukuthi ube naso isifo awekho nama symbol buya ngakuflathela awekho ama symbol akhombisayo mhlawumbe thizeni ukuthi ngathi ngiba dizzy ngathi ngiba njani since siyahamba isikhathi singangoba phela ngiyakhumbula ukuthi sesithe ukuhamba isikhathi safika la. Hayi mfethu mina ngumuntu obuya bheme nalokho awezulu mfethu yabo hayi manje mfethu ngeke mfethu ngihlezi vele ngumuntu hayi ikhanda mfethu ukudiza into ehlezi mfethu kuyenzeka mfethu. Mina mfethu cha ngicela usisi mfethu anginabele kahle mfethu yabo lo umngani wakho kuyena owaziyo ukuthi mfethu yabo umngani wakho udla amaphilisi yabo ukuze ngazi ukuthi mina usisi udla amaphilisi ani ngoba namabo nje mfethu ngilost Lost kanjani usuka wayochecka wasayibona ukuthi unani. Angazi ngayochecka ngizochecka ngize ngina. Mina ungakazi ukuyochecka. Buphi ubufakazi? Ibona ufaba ubabuza bobabili kahle kahle. Buphi ubufakazi phela ngitshengisela ubufakazi balento eniyenzayo. Wena vuma. Ayikho into engizoyibuphi ubufakazi niyazi ukuthi icala lento eniyenzayo noba Mina ngicela ukubuza sisami umngani wakho niyakhuluma naye ngithi yonke into. Sacela bandle nikhuluma ukuthi nikhuluma njengayiphi into engakaze angithi manje ngikhulumile ngiqedile manje mase lakha nephika mina ngenze njani. Ngifikelela noba uthumele ngibuze nina noba uthu ukuthi phela buphi ubufakazi balento eniyenzayo. Ngangithi sifuna ukuphuma nesisombululo khona manje ukuze sizokwazi sophuma phela once na checka noba uthu kuphume sesiyaphuma nizongibuza mina ukuthi ngiyachecka ke ngithole ukuthi nginengculaza ngenze kanjani ke mawuthi nginayo ke mina vele anginayo mina ngazi ukuthi uzobuyithatha phi ngoba anginayo Ngizothatha uzobuyithatha endaweni zakhe ngazi uzobona nawe ukuthi uzothithatha phi ngazi uzobona nawe usisi uyakhala Nkosi yami uthini uthi ufuna ubufakazi balento le abayikhulumayo. So bafethu ngiyacela abantu ukuthi nichaze nisiphi ufakazi ophathekayo ukuthi nosisi eyibona ukuthi ya khona ngibanjwe ukuthi uyaphika yabo abone ukuthi ngibanjwe ukuthi uyaphika bekuthi akaphiki futhi kucaca abantu abangenza isilima bobabili mfethu yabo kahle hle benza mina isilima wona mfethu abantu ngasondeli bekwenza isilimo lapho benza mina isilima kahle mfethu kahle bayiqinise bayalazi bona bobabili iqiniso mfethu. Wena ukhala kanjani ungakazi ukuyochecka yini ekhalisayo yini engizoyela ukuyicheckela mina qala mase uyabuza kumina nobufakazi ukhala kanjani ungakayi ukuyochecka inkinga yazi inkinga ukuthi umfethu akafuni yena ukwenza lento wena leyo ishoyo yabo that's why sidinga ukuthi wena uvume kuqala before yena naye ezegcine sehamba ukuthi angihambe ngiyenza leyo nto leyo. Ayikho mina into engizoyivuma akahambe yochecka yena eclinic akahambe yochecka yona into ezomsiza leyo bese yabuya ke iza kumina esecheckile. Okay wona futhi labo babili bangenza isilima kahle kahle ngibona bangenza isilima futhi bangihamba futhi musungibamba ngizana ungenza isilima ngizana ungenza isilima Okay uyabona kuze kusho ukuthi wena ubanjwe ingoba
calm down, relax. Relax. Ah, Nkosi yami. Imani phe. Mfethu wawungalu kanje nkathi wenza leya nto leyana, so relax. Umngani onjani wena? Imani phela, okay, ningakhumbani. Yindaba ungibizela amakhamera. Cha, Yindaba ungibizela amakhamera, yindaba. Khuluma iqiniso. Sengaze sife. Nifa kanjani ningathekile? cha ulokhu uthini? Umngani wakho uyenza kanjani lento kuyena? Angithi Cha, nisofa kanjani ningathekile? Yi uthi yini le yenza kanjani kuyena? Ubalo usho kanjalo? Ubalo uthi wenza omunye uyenza kanjani umuntu kuyena leyo nto ba? Wena usho yini le uthi uyenza kanjani? Nangu obhuti. Ima mfethu uthi bakwenzani? Bona bahle bangenza isilima labo bobabe ngoba uyamuzwa manje uthini? Angithi uyamuzwa manje uthini? Why uthi bakwenza? Uthi umngani wakho uyena lo uyenza kanjani lento? Kusho ukuthi uyenza kanjani lento njengoba esibizile sitshena lento esitshena. Lo sisi njengoba embuza ukuthi uyenze kanjani, uyenza kanjani into ayenzayo umngani wakhe. Uyabona ukuthi inkulu into eyazi. Ubuqonda ukuthini ngale mbuzo wakho la ubuza? Ukuthi Ukuthini? Ukuthi uyenza kanjani lento leyo umngani wakhe. Uyenza kanjani uthi umngani wami ngisho ngabe kuthiwa sengiyavuma uyenza kanjani uthi ezongibizela amakhamera bengeke ahlale nami Uthe ngisho kuthiwa uyavuma. Ngisho kuthiwa ngiyavuma futhi uyazi. Oh, futhi uyazi. ukuthi ungibizela amakhamera bengeke ahlale Sihlale phansi kuni ngoba phela wena ufuna ukutshelwa lutho. Nabangani abanjani nina? Sabangana banjani thina? Nabangani abanjani engakhulumi izinto lezi? Nangu umuntu ongathembekile. Yindaba engahlali namphathi usefathembekile manje. Angayazi. Ngihlala naye lo muntu lo ngisebenza naye yonke into ngiyenza naye. Ngeke bethu akususe la kususa khona azokutshena ukuthi umngani wakho uyakhula. Ube ukuthi umngani wakho akakhula kahle silimi mina. Nangu futhi umuntu osengisile. Angikwenzi isilima wena angikwenzi isilima. Musukuza ngamandla mfethu. Musukuza ngamandla ngoba nami ngiyothi sengizwa ngamandla mase kuba nenkingi yabo. Ngoba ngiyasho manje ukuthi relaxa, yabo? Relax. Adlulisa imoto le nganilimazi. Yabo? So mfethu ungezi ngamandla ngoba amandla awekho right. So lento le iyoniwe angazi iyoniwe ngayodwa soyilungisa ngomlomo. Vele ngiyigulela phasi kuphisting sothi ngibizela amakhamera. Imani-ke ima phela ulwelani ulutho uyagula. Zonke lesikhathi Mnika ulift. Relax. Uyarelaxa ke manje? zonke isikhathi. Mbambe izandla lethu relax. Mbambe izandla ngifuna akhululeke. Uyayizwa lento engizwayo mfethu mina. Uzwani? Futhi kahle kahle nje mina yena noma wena njengoba esho lento ayisho lo sisi lo. Relax. Okusala usesibhula. Relax. Ngadluli la. Uyajabula. Sisibhula nawe. Uyajabula. Ima. Nango ke sevela lo mngani lo kuthiwa unjani. Cela ungasivezele ubuhlaza bakho la. Wena nafe nenza lento enayenza naye umfo. Wrong. Yabo? Wena waba wrong. Yayingekho wrong ngoba babefuna vele boba uthu into vele babethanda. Cha ima. Wena ungena kanjani? Wena ungena kanjani ku Brown oda wazi kahle ukuthi wena uyagula. Kodwa uwazi kahle nizoshaya i-3 Uyambona manje ukuthi uproud. Naye ngangazi ngani uthi uyakhula naye lo uyayifihla into zakhe ngazi ngani noma nawe bevele egula naye. Naye vele uyayigulela ngokwakhe. Umngani wami impela naye unenkinga zakhe naye uyayigulela. Nakusakuvela okunyeke umnganakhe vele uyithulule ngoba nayo naye vele uyagula naye vele nawe uyagula ngokwakho vele nawe uyagula Uceba nje kanti mfethu ngwaza nawe nje Yabo? mngani uyabo ukuhamba udla izinto uhamba udla izinto mngani athi bagula bonke manje Uhambe nalezi igora lezi ngeke uzwange nihambe mina lezi. hayi phela ungabamincisi umlando uyaphi ngoba phela asakaqeda ukukhuluma ngisiza wena awumbamba uyaphi Sengiqedile mina lapha. uqada kanjani ingaphuma isolution Nini? Ngibamba. uyahleka lo muthi hayi Nkosi yami imani guys
uyakhosha ngo-8 to 8 shuthi ubuwenza thina isilima if Hey. uphika into kanjalo ngoba nakho manje uyaphakamisa Phela u-8 to 8 akukho lula ukuthi uvele uvume nje kanjalo. Pho why manje Ngoba ufuna usha seningizela u-8 to 8 amakhamera. 8 to 8 8 to 8 Cha ingoba Why? isengisebenzela ukuthi kungene emakhanda abo ukuthi bekumele beqale beyo-check-a before beze kumina. Bengazi ngaphandle kobufakazi sengiyabatshela kubufakazi ukuthi u-8 to 8. ukhohlakele mkhuhlane. Ufana nawe. Ufana nawe. Cha, phela- Nawukugula kwakho okukuhlasele nawe. Wena uyena umngani futhi nje wena ungaphinde nje uyisondeze eduze kwami ungaphinde. ngagula nje ngengiphinde. Ungaphinde. Ngagula. Ngagula nje ngengiphinde. Uyakhula already. hayi Nkosi yami ngiyaxolisa ukuhleka ngiyaxolisa yazi mina ngiyaqala ukuba nabantu abangekho serious kanje usisi lo uthi uyayigulela uyayihlekela and ukhuluma nezinto ezifani ngivele ngibe lost ngempela yabo maphela ingakho indoda yakhe njani Umkhoqo uyayigulisa. Ngiyihlaya kuyena lento le mase niyangibamba nini. wemfethu Uzama ukwenza. ngeke ukusiza kalutho uthi ulele ufuna ukubanjwa ulele ufuna sakho ngo-8 impilo iqhubeke. Uyamuzwa-ke uyamuzwa-ke. yazi mele yini emele yenze mfethu savumelana ukuthi uzogcina uhambile uyotesta ngithi Hey mfethu angisayi kwakulokho. ngeke phela ukuthi ungayi ebe if ekutshela kanje usisi angithi ukutshela u-8 to 8 so kubalulekile ukuthi uye for impilo yakho uzobe ungenzeli mina ngeke uhambe nabo Nini ngeke nihambe nabo. bethu angazi-ke mase usubamincisa uqonda ukuthini angazi ngobani wabathinta vele ngisho nami ngingakuthintanga uzoba nenkinga vele awucabanga uboshelwe into engalunga mfethu Eveli segazini. Uyamuzwa-ke. hayi Nkosi yami Hey. angisazi angisazi nje ngempela bashana dlalani ngalapha angisazi ngempela Nkosi yami mina uthi ngithini angisazi and unurse la eceleni kwami uneshow hambe uyowenza ukuthi ushow nje ngikhona nje mfethu sithi usise neshow kanje why ungahambi naye ukuthini ukuthi kwenzakaleni ukuthi nihambe niyo-check-a naye why ngiyahambi why abantu bangakini-ke ndoda amadoda hayi mfethu yabo manje sekukuningi kuyaphithizela nje mfethu sekukuningi kuyaphithizela and kuningi na okay cela uze ngala buyani cela uze ngala ngeke mfethu ngayivala manje le show bathi bangala Stina vele nginganothi ngithini mina manje yabo aphazamisa benze kwabo Sikhomathu ngithatha umfethu engaze enze kwakhe Musungibamba ngizoyihambela mfethu musungibamba. ngicela umnika ulift Sikhomathu ngathi akathanda ukuhamba kahle ngiyothola lift lo mfethu lona ngisazokhuluma naye ngizokhuluma naye ngizama ukuthi simkhule down ehambe yo-check usisi ngiyambona naye ukuthi wenze njani uyakhuluma nje u-8 to 8 wara hey benzovele ngibamba inhliziyo ngithi esengiyawo u-8 to 8 u-8 bafowethu boma wami bogogo wami mkhulu labo bonke abantu buyanda sasibonana kwi-episode elandelayo nakhohlwa kusifollowa ku-Facebook yakhohlwa follow us TikTok Jabulile TV Asam Pure Vincent lo